everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy stories, and today I'm talking about Umkhokha. Namhlanje ke usuku olukhulu ke lokugcotshwa ke kaMkhululi omusha wamaJudiya, njengoba ke uSiphamandle esezibeke phansi izintambo ngokusemthethweni. Umkhulu omusha ke uyayanikwa igama igama Elisha ke, njengoba noSiphamandla anikwa igama elithi nguzamcolo, ngoba mhla yena egcotshwa kwanetha imvula enkulu. Manje ke nomkhululi uJehova lo omusha ke naye unikwe igama Elisha umaphalala elimangaze abantu abaningi, wathi Isambane. Lokhu ke kusukela kumbono awubona mhla eyombhabhadisa kudlula Isambane la ayembhabhadisela khona. Kwaba ngenalwazi ke Isambane esinye sezilwane ezihlezi ke noma ke ehlezi sibheke phansi, bese kuba nenkolo yokuthi ke make nje sakubheka Isambane usuku usunebhadi, ngoba asibheki abantu, sihamba sibheke phansi, kodwa ke maka wabhekwa Isambane kuthiwa ke unebhadi. Bese ke kuba khona lesisho ke esithi ke umuntu ubhekwe Isambane ukusho ukuthi ke unebhadi. Impela ke ubusa kweSambane ke lapha yana kumaJudiya, hayi asiboni ukuthi kuzoba yimpumelelo njengoba nje engakhunjwanga umvelase, futhi engenaso lesibusiso ke sikaMamzobe omzalayo onguma wakhe, nokuyena ombeke la asekhona manje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.